Hey, bazalwane, your garment is not in order. There's no humility. Noma ufika endlini kaNkulunkulu uyikhalakhalela ziwa ukuthi usini Ntombela uyakulate ethi ukufika naleyo nto emzini kaNkulunkulu. Righteousness yambathana ukulunga. Yambathana ubuwele. Be set apart. Umethi be holy. Uthi be set apart for me. uNkulunkulu ufuna isitsha sakhe. Good word. Ngaqala phansi. Good word. Ngayoqasha eThekwini. Ngahlala eBeckroom. Single bed yami. Ngathi ekhaya singiyacula ngihamba nomculo. Ngoba isitsha sasifuneka eswini. Crowded. Ingubo ikhona kodwa. Khona ngibuye ngalala khona ngavuka ngishibhile sakhona. Ngasuka ngahamba ngafasta nabakade befastile. Ngiyazama ngiyahlanganisa. Ntombela okhothini kuyinqaba. Uthi come, I will dress you up. I will restore you. Senza Njalo.